washo wangena umntaka mamkandla lonyaka ngilonaka lonyalo lesigele ngesibambe sibuya bamba iguzi isazongatshana itsotsi lonyaka uyathola kahle Kosi abaculi benzeni na kulo mhlaba sebengase bahluleke kanje abaculi benzeni na kulo mhlaba sebengase bahluleke kanje Kosi abaculi benzeni na kulo mhlaba sebengase bahluleke kanje Kosi nginikeza imali ngithuthe kule ndawo lapho ehlala khona yohlala kwenye indawo nginikeza imali ngithuthe kule ndawo lapho ehlala khona yohlala kwenye indawo ngoba abanye mpila nabo bantu kanjalo ngimumfuni onjani oshayela itekisi ngoba abanye mpila nabo bantu kanjalo ngimumfuni onjani oshayela itekisi Nitukelani ngoma yiko lokho bagetelwa khona Nitukelani ngoma yiko lokho bagetelwa khona Yesakho mabroza man Tathola kahle Yeah Awubona Inkinga yena libani ukuthi umculo loyiwo manje sinikeza imali Inkinga yena libani ukuthi umculo loyiwo manje sinikeza imali Inkinga yabababoni ukuthi umculo loyiwo manje sinikeza imali Inkinga yabababoni ukuthi umculo loyiwo manje sinikeza imali Wasithathela abajazi khona nokukadle babona Yabasi bathathe mfana wami into mangazayo ukuthi madoda bayathuka abaculi uzwe kuthiwa hey umculo nje akanamuzi hey akashadanga hey imoto akanayo usagcoka ikhavela lasematsheni madoda bekhohle ukuthi yibo abathatha imali yonke beyithifu besapota umculo yakwezinye izizwe uthi ungabahlula khona lelo mculo yibo abaza lapha erumbeleni bajike bakhulume kabi tathola kahle
phambili. Yanthola kahle. Sembone kungcono baba ngitshintshe umsebenzi ngiyesebenza emayini lapho engisibana khona Nkosi kuyambambezela. Ngithi sembone kungcono baba ngitshintshe umsebenzi ngiyesebenza emayini lapho engisibana khona Nkosi kuyambambezela. Nazo, shake, ngiyathela. Thola kahle. Ngithi sembone kungcono Nkosi ngitshintshe umculo noma ngiyocula ikwasapasa lapho engicula khona Nkosi kuyambambezela. Ngithi sembone kungcono Nkosi ngitshintshe umculo noma ngiyocula ikwasapasa lapho engicula khona Nkosi kuyambambezela. Inkinga yabababoni ukuthi umculo lo yiwo abantu sinikeza imali. Inkinga yabababoni ukuthi umculo lo yiwo abantu sinikeza imali. Inkinga yabababoni ukuthi umculo lo yiwo abantu sinikeza imali. Yabababoni ukuthi umculo lo yiwo abantu sinikeza imali. Inkinga yabababoni ukuthi umculo lo yiwo abantu sinikeza imali. Yikho lapho ekukhotha khona madoda. Kunje madoda uzoyidlala uThizameni sisehla sikhona phana madoda endaweni ezifana nakubo Crossgate sidlala ingoba kanje khona babramusa bazayidlala abafana bamafana nabongubo madoda begide kube mnandi. Athola kahle. Nazo shake ayifaka amajita. Abatshela futhi Prosper ukuthi angeke basakwanisa. Bathathe mfana wami.
ngibenzele na kulo umhlaba sebengase bahlupheke kanje nginikeza imali ngithume kule ndawo lapho enhlala khona yohlala kwenye indawo indoda nakumamkanda phansi epresidente lapho ezalwa khona uyandithula kalini